What's Gucci? It's your boy C. Yeah, yabona. Actually, I'm not a boy, I'm a man, yabo. Today, ngiphethe Uzama. ngiphethe uZama. Little zebra. Zebra. Doesn't know it's contain. Doesn't know, alright. Doesn't know. Mathetheni. Okay, guys. Yabale doesn't know nasematsenseni, yabo. So, yeah. Today we're about to do some couples exchanging phones, yabona ngithola. Yes, sir. Yeah. So my brother, into kanjena ke lasidlala igame yabo. So ngicela ukuthi wena noma sister, kahle ni couple before I start. Wait my nigga, wait. Before I start, ni couple vele ndajola kanjani? Yeah, umuntu wami usicontain company, umuntu wami. Umuntu wakho? Yeah. My sister? Umdala. Okay, my sister. Ini ngathuma ngathi yasaba. Asabi ayibo ngisabani? Umuntu wami ngithi. Ngumuntu. Wenzakalani? Alright, okay. Like igame ke guys ke lana. Game. Abantu abathanda nawo ngiyasangithola na. Antastakelwa Awangizwa nika la. Dali game lana, ngisusha ama phone. Like nabolekisana ama phone. Wena usathi my sister athatha yabona kanjani. Yazi mfethu. Cha ukuthi ukhuluma nabo bani. Ama video akhe ngiyawabuka like dala ngifuna uyenza lempahla kodwa ngiyazi akafuni ngefoni yakhe esikhotheni yabo leyo. Exactly Nikala. Akafuni ngefoni yakhe mfethu. Hey, ngantwana yazi. Sayishuna ke today is your lucky day. Hayi mfethu. Sister, phone. Mfethu. My brother. Manje ngingasikhotheni mina mfethu ngihamba mfethu nguthilile mfethu yabo lo. My brother that. My sister yona phone yakhe la. Wayibamba before. Awazi. Okay, how do you feel nje uzoyibamba for the first time? Nginovalo olukhona nje mfethu. Why? Lolani mfethu Hayi, wena uyachitha nje. My brother, but you are cheat. How do you Ngiyachita. feel? Uyachitha. ngingachita before. Yes, usawachitha before. So, okay guys, ngaphetha amafoni abo yabona. They are on me. Both of them. Okay, ngiqala ngobani la? Ngami isikhotheni simpeke yakhe. My sister. That is first. Nah, simpeke yakhe isikhotheni mfethu. Simpeke yakhe mfethu. Hey, Thakula ipassword mfethu. password my sister. Hold on mfethu. Yeah, guys, my brother. Like you are shaking, my guy. What's Ngiyacheka good? futhi. Yeah, what's mfethu. good? Letha mfethu. Like Qala my brother. ukuqalani? Okay, ngisacela ungene ku Facebook, Instagram, Twitter, everywhere, my brother. WhatsApp, yabona. Kaden. Labantu bayahide ama chats. Qala WhatsApp esikhotheni. Check. Alo WhatsApp mfethu. Ngichithi. So lo bhama ethola something nje lana uzoyenza njani? Hayi bo, ayikho into engiyenzayo Hayi mfethu. Khona ama number ngasaviwe labo lonto mfethu. Awasaviwe lama number mfethu. Yabo. My sister, explain. Hayi bo phela ukuthi anginaki yabo. Awunakini. Anginaki ama WhatsApp yabo, angijwayele. Ngana esikhotheni. Kube kubheka my brother. Bheka. Mina ngalo masaka mfethu. Ungibhebhe kamnandi izolo. Ubani igama lakho ungene ku profile pic ama. Dog, like awasaviwe. Profile pic ayibonakali. My sister, why vele? Why? Wena. Why my sister? Ubani Why? masaka? Uyahleka uhlekani? Why my sister? Why? My sister? Angihleki. Wenzani pho? Angenzile. Manje ubani umasaka lo? Ngibhebhe kamnandi izo like. Come closer, my sister. Mfethu into yakudala nje leyo. Yakudala. Wena, yesterday wena. Bakunika nje kodwa my brother. Esikhotheni yabo lengane mfethu ngayithola imbashile lengane nganalutho mfethu yabo lonto. Ngayithola imbashile lehle abazali bayo esikhotheni. Yo, my sister. Imbashile ngayigeza esikhotheni yebaba inhle cause lesikhotheni yabo ngazi wena ubani lo? My sister bathi umbashile. Bimbashi. Mina ngiyazi into eshaya. Buka inhle njani uyayikhalisa manje ukhalelani? Ngabantu uyenzelani into yenzayo. Baba like lengane mfethu lengane yabo inhle njani manje? Imali zami esikhotheni yabo lonto. Lengane mfethu ngigezile ngaye mfethu. Bheka inhle njani manje? Wena ubona lutho wena ubumbashile wena. Hayi kodwa muhleke shemi. Imali zami ibengimbashile lengane nganalutho mfethu. Ngana lutho mfethu ngayiqoqa esikhotheni mfethu ngayenza umuntu mfethu. Mfethu ngabo masaka mfethu like wasingene lo S2. Kube kubheka my guy. My sister, why my sister umuhle kanje? Why? Angiyenze mhlawumbe ama message akudala mfethu. Bese phavala abantu mfethu. Buka mfethu. My sister, why my sister? Nenzani phavala mfethu? Bengafanele uthole ngale ndlela lena. Ngifuna ngithela emfethu wenza My sister. Yabona umjida asawaziye manje nakhe. Why my sister? Yini angakwenzeli yona like? Ngimenzela yonke into esikhotheni ngemali zami mfethu ngiyasipana dog ngiyamkala umntana yebo wawenza kanje mfethu. Wawenza kanje. Xolisa. Yaqolisa into ozoyisho leyo yaqolisa. My sister, why? Ngiyasibheka. Ufuna ngiyenzeni ngawo? Look lapha.
ufuna ngiyenzeni ngawe azini mfethu bo akuyona ile ndlela esingaxoxa ngayo manje masifike endlini wena uthathe imithwalo nyana yakho ngeplastic eblack wena yazi uthathe imithwalo nyana yakho yazini amapenti lawa wakho ashile my sister waseduze woza come thatha namapenti lawa wakho ashile wazi eba wembashile lengane mfethu inkinga mfethu lengane bembashile esikhothini nganalutho mfethu ngayigeza esikhothini like buka mfethu malizabo buka into enjani mfethu ya kufuneka abantu the whole world must know ukuthi yazini ya ngifuna badoka mfethu masithithelana second mfethu akusize my brother akusize ngenela ku Facebook hayi dog sengiright mfethu sengiright ngaye wena mfethu ngikuthembe kanje ngikwenzela yonke into nje mfethu my brother mana awusazi ukukhuluma manje ukhuluma yena brother na njengoba bethetha kanje uyafeba naye la mfebani isikhotheni like ngikwenza like okay umbuzo why ungifebela ke like the stage is yours okay ngifoni yami why ungifebela like why mfethu bo indaba ngiqaba nefoni ngizokugayibhelazi ngizokunika ifoni mfethu nike phela ngani i-chance yakho ya ngibuza i-question i-chance yakho itholile wangifebela like wangifebela mfethu wangichitela mfethu like ngikwenzela yonke into mana my brother lokhu rasa mhlawumbe nangayidala la wayibona i-Range Rover hamba ngesondela i-1 oh okay lokho uzongitshela kona lo hey my nathi brother. nesifoni yakho ungitshela ngabo masaka abakwenzeli lutho labo bhaka lawa abakwenzeli lutho mfethu bakwenzelani azini mfethu like my brother uzwenza njani futhi sengiyamshiya lo futhi sek yo my sister ngiyilahla lento ayichithwe le ngiyazi nje ukuthi ngiyakwenzela lokho nje ngizani kahle in ya nistop sakho mfethu si right suku6 angithola mara inkinga yakho uyafeba mfethu yangifebela mfethu sinisa kanjani indaba le ufebela mina wena wena ungazoyi wena bo Anele yo Anele my brother Anele ubokhona umunye Anele futhi wakaBloss uyabashintshanisa shisa Anele Anele antifunani Anele wenzani wenzakalani lenze message ngihlangabeza yo ngiyamhlangabeza imithwalo like bephethe imithwalo ngithole iphuma ungesima shothi manje ke ngani sunginislim ngani Anele uhlangana naphi noAnele wena yo Anele umngani wami ubethi nje ngimhlangabeze ngimphathise like yabo impahla cause bephuma like etown ngithola like yeah uhlala lapho Anele lapha uhlala eroundini mfethu shothi uvele ushaya ingane zaseroundini izwani singayishaya futhi sangithona ushaya umasaka nawe nje mawufuna ukushaya ngashaya lana nawe ngashaya sikhothi nafuna inamba mfethu angizithola nika la mangiqala njalo lo ngamshaya nge-first date ngayishaya lento first date nje wayazi nongivulele first date njalo wayazi lo dog ungashaya nawe sikhothi mawufuna ukushaya mfethu ngashaya lapha mfethu kube kubheke my sister kube kubheke lasikhothini ungaqema lasikhothini besakuze ngoAnele ngitshela umngani nami no umsukubaleka mana la ngitshela ukuthi umngani nami ngiyangifacea njengani uyangifacea manje Umngani ngenze njani akule ngakushaya amakhona mina umngani nami mfethu uthi umngani wakhe thina lengane mfethu uthi umngani wakhe bo Mandisa kwenzakalani ngoMandisa yo my brother come close kwenzakalani ngoMandisa usakhe kamnandi da ngiyabona umnandi ya ngimsakhile umnandini angithona nabo masaka bakho awusivanga nama number wabo like why wenza kanjani wena ubona ukuthi ubasave ubona kungcono ya ngibasavile for like yabona ya right uthole kahle ngiyangimsakhile yo umnandini mfana wena uyabanda abubhizi ayoroza nje lo out wena ikindaba yakho yabanda ubanda njengefridge yangithola my guy ifoni yakho le showcase you don't mind me asking ne ubuzani kuseni ngithi mawufuna ukuqema ungaqema la mana nika lami awufuni khona intombi ngikuthi unoma la ubani noma unoma intombi yami mfethu intombi yami uyamvuma ngiyavuma ufuna ngenzeni mina ngiphiki njengawe yangithola angiphiki njengawe mina ngiyavuma intombi yami mfethu wena ufuna ukuyotesta futhi labo bhaka lawa mfethu bobashanje ngesikunu noma like bospanisa like icondom labo bhaka lawa i-protection bengisebenzisa awu ngempela okay qinini ngiyotesta imonth ngiyathetha awu unamanga wena unamanga lengane mfethu my sister uyafeba my brother uyafeba nobabili niyafeba kahle kahle niyafebelana okay senza njani ke my sister umenza njani wena mfethu uyafeba how do you feel like ufebela mina wena ngigezile mfethu
like it's fun. My sister. Awusazi ukukhuluma manje, khuluma. My brother wait, ehlisa umoya. My sister unanjani? Khuluma, ayazi ukukhuluma. Wangifebela. Ngikwenza la yonke lengane mfethu emasaka, ngiyenza embilong ish. Mfethu musungishaya isifuba. Wethisa njengomfana, ethisa njengendoda. Sengumfana manje. Musukusisa njengomfana, ethisa sengumfana manje. Amadoda lawo ngasiphi ifoni yakhe, amadoda lawo. Nale phone lothenga le mina ngiyayithatha futhi. Yo. Yeah. My sister ngantu uphizwe edala. Eroundini lengane lesikhotheni. Ihamba ngale phone Samsung njalo. Damn. Eroundini ekasi wo like uphathi ifoni ekanje, uyazi lento le. Uyayazi. Usayisimu wasikhuluma manje. Ngiyakwazi ukukhuluma. Manje wenzakalani? Sihambe. Siyaphi? My sister wena njani ngalomjito? Sekhaya. My brother buka ngithe kuwe. Siyahamba uyothatha imithwalo yakho ngeplastic eminyama uzibamba kanje. Angazi uyathi because kini bakuxoshile kini. Chipile. Bakuchipelani zona lezi yafeba. Ayifethu ngani. My brother wena njani ngayo my sister? Yenza into sengiride mfethu. Na ungaqema sikhotheni. Any last words for the camera for the viewers? Last words. Ayikho into engizomba mina. Ngeke libe ngikhuluma lo Dodi. Dodi yana ndozala wena ngikhuluma nawe. My brother umlimaza my brother. Umlimaza. Buka lana wena ngakwenza le yonke into wena. Wangichitela mfethu. Okay, asikhulume ke wangichitela. Bunga nginiki yonke into engifunayo, bunga ngenzeli kamnandi. Awu, ngikuthengile ifoni edurayo mfethu like kanjani akwenzela yini ngingawenzeli yona. Ngilekha kuphi ke? Angazi. Okay, khuluma ke. Ngilekha kuphi? Yashesha ukukhathala. Yo. My brother. Ngiyashesha ukukhathala like kanjani understand? My sister so dead. Ukukhathala kanjani like Empedeni yashesha ukukhathala. Week. Wow. Ni week mara ukhala njengenkukhu lapha mangikushova nje. Uthini ngalokho? Ngiyashesha ukukhathala man ukhala njengenkukhu mangikushova uthini? Uyahlekisa. Khiphisa amazinyo. Uhlekani? Angihleki nje. Wenzani ke? Ngikhathala namanga. Lengale ngispanisa ikhopha mangishale ngani. Manje ngazikhuluma ngani? Yazi. Mina ngazikhuluma ngani? Yo. My sister come close asithinzi yashisa indaba la. Kakhulu. Yo. Ngishisa ngekhopha. Yazi ikhopha nje yami. Ngiphuza yona. Yasami siyakhuluma usihambani. Ufuna siyashova ngithi manje. Yini inkinga yakho? Ngiyakhathala ngenzani futhi? Usikhiphe ngathi unendaba. Sengiright ngawe ngisafuna ukukhuluma nawe sengiright. Uthi sihambe nje like uzokhathela uthini enhla ngikuzo. Hamba mina. Yapi ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe not done sakhuluma ndini Yini ngizokhuluma nawe? Yini ngizokhuluma nawe? Yini? Yeah. Ngoba phela kusekho angani uyaqhubeka ukukhuluma uDodi in front of bangabantu. Ngikhuluma iDodi. Ivaka lengikhuluma wathi Dodi. Asiqiniso mfethu like angishiteli wena. Yena ngikhuluma nawe yini? My brother wait uyakushiya my brother. Usufuna ngishiya ngempama manje. Ngiyela. Baba. Ufuna ngishiya wena ozalana wena. Avele hamba